Izenzo chapter number 17 verse 22 to verse 31. Ufundeka kanje. uPauli wema ke phakathi neAreopago wathi, madoda ase-Athene, ngiyabona ngakho konke ukuthi nikhonza kakhulu oNkulunkulu. Ngokuba kwathi ngihamba ngibuka izinto enizikhonzayo, ngafumana ne-altare ekulotshwe kulo ukuthi elikaNkulunkulu ongaziwa. Lokho ke enikukhonza ningakwazi yikho engikumemezela kini. uNkulunkulu owenza umhlaba nakho konke okukuwo, yena oyinkosi yezulu nomhlaba, akahlale emathempelini enziwe ngezandla, futhi akakhonzwa ngezandla zabantu ngokungathi udinga utho. Yena ubapha bonke ukuphila nokuphefumula nakho konke. Wazenza izizwe zonke ngagazi linye ukuba zakhe ebusweni bonke bomhlaba. Wamisa izikhathi ezinqunyiweyo nemkhawulo yokuhlala kwazo, ukuze zifune uNkulunkulu, ingabe zingamuzwa zimfumane, ingani kabude kulowo nalowo kithi. Ngokuba siphila sihamba sikhona kuye, njengalokhu izimbongi ezithile zakini zishilo zathi, ngokuba futhi siyinzalo yakhe. Ngakho lokhu siyinzalo kaNkulunkulu, akufanele ukuba sithi ubuNkulunkulu bufana negolide noma isiliva noma itshe oqoshwe ngekhono nangesu lomuntu. Ngoba izikhathi zokungazi uNkulunkulu wazithalalisa, kodwa kaloku sememeza kubantu bonke ezindaweni zonke baphenduke. Ngokuba umisile usuku azokwahlulela ngalo izwe, ngokulunga ngomuntu ammisile, lokho enika bonke ithemba ukumvusa kwabafileyo. Izwi likaNkulunkulu leli, ibandla lithi amen. Siphila ke ezikhathini ezinzima lapho inkolo yobuKristu ihlaselwa nxa zonke. Inkolo yobuKristu i-under attack from ama-sides amaningi. La nje eSouth Africa sinabantu abafana nendoda yale eMaritzburg ezibizwa ngokuthi uMagejageja, ethi abantu abahambe bayolungisa imisamo yabo. Le ndoda lena ithatha inkolo yobuKristu icomparishe nenkolo yamadlozi, besithi lezi zinto zombili kumele ukuthi zihlangane, abantu baqhubeke benze izinto zabo, balungise imisamo kodwa futhi bamkhonze noNkulunkulu. Le ndoda ihamba ikhuluma kunenye ivideo yayo nje la isuke ikhuluma khona ithi uDavid naye uyidlozi ngokwakhe. Akuthi nje ukuthi sidile nezinkinga ezifana noMagejageja, kodwa khona ngisho nendoda edume kakhulu ku social media ezibiza ngokuthi uMaponga, ethi abantu ababuyele kwi-African spirituality. Akuthini lapho nje, khona nabefundisi abashisa impepho phakathi enkonzweni before kukhonzwa. Banama-altara bawamisile, la bafike khona baqale baguqe khona, baphethe namashoba bawagaxile, bafike bashise impepho before kuze kuqale nenkonzo. Mhlawumbe ama-cases a-extreme lawo. Uma siyibuyisela nje kancane, kukhona ngisho amabandla esidila nawo esikhathini samanje athi ekhonza uNkulunkulu ngapha, abemhlanganisa futhi nokuthi aqhubeke ahlabele amadlozi. Imbuzi ilandela umfundisi, kuthiwa azoyibeka isandla before ihambe yohlatshwa. Nomfundisi nawe ufikazi futhi uzokwenzana. So umbuzo omi phambi kwethu namhlanje uthi ngabe ihlangana kanjani inkolo yobuKristu kanye nobuAfrika? And abantu abaningi uma becabanga ngenkolo yobuKristu bacabanga ukuthi kwakuyinkolo eyenzelwe abantu abamhlophe. And lenkolo lena bayibona ngathi uthi yafika kithi njengomusa kwabamhlophe, abasibuka abasidabukela bathi awubakithi asibatshele nabo le ndaba yethu, ngoba le ndaba yethu abantu abamhlophe. And le ndlela yokucabanga kungazi ukuthi abamhlophe ibona abangamazibule enkolo yobuKristu, sina singamavezandlebe nje kuphela. But namhlanje la sifunde khona sithola okuhlukile. La inkolo yobuKristu siyibona ingeyethu nathi eAfrika.
In fact inkolo yobuKristu ngeyezizwe zonke ngokulinganayo. La sikhona sithola umpostoli uPaul, umpostoli uPaul uma ufunda kuma chapter adlule usuke endaweni ebizwa ngokuthi indawo yaseBria. La endaweni yaseBria wafika wakhuluma khona izwi likaNkuluNkulu akuyona iBria yaseThekwini ke bazalwane. Wafika wakhuluma khona izwi likaNkuluNkulu. Abantu baseBria mayikhuluma ngabo uthi babe abantu abancomekayo ngoba babengagcini njengokumlalela uPaul kodwa babefika bamlalele bese bahamba ohlola lezi zinto ayikhulumayo. uPaul uthe mayiqeda ukushumayela endaweni yaseBria abantu abaningi sebephendukile bezwa nabanye abekade bephikisana naye baqala bamzingela befuna ukumbulala uPaul. uPaul washushumbiswa abazalwane abathile bamkhipha eBria wabaleka ke eyokubhaceni. La ekhona eAthens njengamanje umpostoli uPaul usekubhaceni. Ubalekile umpostoli Paul sitshela ukuthi ulinde ukuthi kuzofika uSila efika noTimothy mase behlangene nabo bese baqhubekeke nomsebenzi wenkosi babebizelwe wona. Uma ucabanga ukuthi ama missionaries aye wrong noma la abasuka endaweni abasuka kuzo noma basuka eEurope noma basuka eMelika beze Africa belethe inkolo yobuKristu, uma ucabanga ukuthi labo bantu babe wrong, cabanga uPaul kulesima kuso. uPaul lana usendaweni ekuthiwa iAthens, le ndawo iseGreece. Mawukuthi aware kunento ebizwa ngokuthi iGreek mythology. Endaweni yaseGreek abantu bakhona babengashodi ngoNkulunkulu. Abantu baseGreek babe nezithixo eziwu12. Sinye saso ababethi sona esikhulu esengamele zonke lezi ezinye laba abanye uNkulunkulu babethi uNkulunkulu wabo babethi uZeus. Wangasendi uZeus kuphela wakhona nomunye wambiza ngoHera, uPoseidon, uDemeter, uAthena, uApollo, uArtemis, uEris, uHephaestus, uAphrodite, uHermes. Bawu12 onkulunkulu babo. Mangase ukuthi ukhuluma ngabantu abacovered when it comes to religion, abantu baseGreek. AmaGreek ayengashodi ngoNkulunkulu. Umpostoli Paul akafikanga khona wafica abantu abangazilutho nabangakholwa lutho. Wafica abantu benothixo bebakhonza. They were covered when it came to religion. Labantu babe noNkulunkulu wayo yonke into. Mawuthi usohlale kakhulu ekhaya sebekuyakuthuka abakubiza ngomjendevu, hawu nanga uJune ukhona. Uthandaza kuJune uzokuzama ngomshado. Mawuthi alisani, hawu ukhona uZeus bakithi uzoletha imvula. Mawuthi ufuna ukuthi uyiphopothe ube muhle, uyahamba uyokhuluma noVenus. Ukhona uzokusiza. Labantu baseGreek indlela ababekade benoNkulunkulu ngayo babe nane altar elibekiwe elibekela uNkulunkulu ongaziwa. uPaul ungena kuleyo scene. uPaul ufika la kule ndawo ucashile kuyona, uzoyifihla kuyona, wenzela ukuthi angatholwa yilabantu abamzingela abamfunayo. Kodwa sitshela ukuthi wathi mayingena endaweni yaseAthens umoya wakhe wacunuka ngaphakathi kuye. Ebona umuzi noma ebona idolobha ligcwele uNkulunkulu abangaka. That's the scene angena kuyo umpostoli Paul. Lana umpostoli Paul kunokuthi asabela impilo yakhe even after secishe wafa eBria, uPaul uza ngqo kubo, uza ngesibindi kubo, uzobatshela ukuthi isikhathi senkolo yabo namasiko abo sesiphelile. Ngifuna ukuthi as isimove kulama points engizowaveza la siloko nje sidweba ama inferences noma siloko sidweba umuqa sukuveza nenkolo yobuAfrika ukuze sihambe ndawonye sibone lokhu uPaul azama ukubakhombisa kona la endaweni yaseGreece. Nansi into yokuqala uPaul abatshela yona. Asikho isizwe esingenayo inkolo yaso. Umuntu ngoba udalwe ngomfanekiso kaNkulunkulu uzohlala njalo efuna ukudumisa something. Umuntu ngenxa yokuthi udalwe ngumfanekiso kaNkulunkulu, uma ebuka umhlaba ebuka zonke izinto ezikhona emhlabeni, uyafuna ukurizina azibuza ukuthi zonke lezi zinto ziqhamuka kephi. Leyo nto leyo izomlidela enkolweni thizeni. Umuntu ngokuthi umuntu nje, umuntu uyi-religious person.
Asikho nesisodwa isizwe esikhona emhlabeni esingenako esikukholwayo. But lana into engifuna ukuthi uyinotice ukuthi uPaul akakhulumi nje namaGreek kuphela. Ngoba mhlamba abanye bazozwa belalela le sermon athi umuntu no thina sikhonza izithombe njengamaGreek. But uPaul lana is not only addressing amaGreek kuphela. Yaba amaGreek ayinonkulunkulu abaningi ndaye khona emaningi la endaweni yaseGreece. But uma ufunda lapha kuverse number 18 asibuke nje khona kancane. Buka ukuthi obani ababe khona kule ndawo. Kuthiwa uPaul esehlale khona chapter 17 verse number 18. Uthi kepha abathile kuzo izazi zama Epikuru nama Stoiku baphikisana naye. Abanye bathi leli phosho lithini na? Abanye bathi kungathi ungomemeza onkulunkulu abangaziwa ngokuba wayeshumayela ivangeli ngoJesu ngokuvuka kwabafileyo. Le ndawo lena ungazi ukuthi kwakuyindawo eyayicollecta abantu bonke abama thoughts abangano abantu abahlala phansi ba reason izinto. Kwakuyindawo ecishe ifane neuniversity le. Abantu baphethe izinto ezihlukene bazohlala phansi bazozidingida. Kukhona ama Stoics la, kukhona abanye ababizwa ngamagama athile. Kwabantu bonke laba behlala phansi bezoreason. But not only that, akusibo kuphela lawo bantu nama philosophers ahleli kule ndawo. Uverse number 21 uyasivezela ukuthi kwakhona nabanye abantu khona la. And ngicabanga ukuthi thina ke mawukuthi sifuna ukuyikhipha kule sermon singena ngaphansi kwale category. Verse 21 uthi ngokuba bonke abase-Athens nabafokazi ababakhe khona babe ngazilibazisi ngokunye kuphela ngokukhuluma nokuzwa izindaba ezintsha. Kwangaseyo nje kuphela amaGreece lawa ayihlala la, kwangaseyo amaGreek kuphela ayihlala la, kwakukhona ngisho nabantu bezizwe, kwakukhona nabafokazi kule ndawo. Ingakho uPaul mayifika khona ufica kukhona onkulunkulu abaningi kakhulu. Akukhona nje kuphela ukuthi kukhona izithombe zonkulunkulu abawu12 bamaGreek, kodwa kukhona ngisho izithombe zonkulunkulu bakwezinye izizwe. Ngoba wonke umuntu uphethe kwakhe ufuna kuzokhulunywa ngako, ufika kubeke, bafika badlula ngendlela bathi ngichazela ukuthi wenzani ke lo nkulunkulu. Achaze lokuchaza adlulele komunye ngaphambili, athi ngitshele ngalo nkulunkulu wakho ukuthi ungiphatheleni. Kungazi ukuthi ngempela udlula kuma stalls kule ndawo, la abantu nabantu bebeke khona ama pamphlets onkulunkulu babo. There are statues lana kanye nama foreign deities as well. But verse number 18 again into esiyibonayo ukuthi abantu laba who had given themselves babeyinikelile ekutheni bezwe ngonkulunkulu abangabazi. Babe ngekho satisfied ngonkulunkulu baba bawu12, babe ngekho satisfied nangalabo ngonkulunkulu ababekiwe beqhamuka kwezinye izizwe, kodwa futhi bazimisela ukuthi bezwe ukuthi yini enye entshe khona. Ikupho kunye okusha esingakuzwa. And so bacabanga ukuthi uPaul ubaphathele iedition ku display. Bacabanga ukuthi uPaul uzomisa naye yakhe idisplay abachazele ngomunye uNkulunkulu futhi abangamazi. But into azoyenza uPaul lana akazili ukuzo add information, akazili ukuzobeka isitoli sakhe eduze kwezitoli zabo. Into azoyenza uzophatha isando uPaul, uzobhidliza zonke lezi zinto abazakhile. Uzobatshela ukuthi onkulunkulu bonke mababhidlizwe mabaphele makuma uNkulunkulu yedwa. Yedwa uNkulunkulu ekumele ukuthi hambe. uPaul uzodestroya wonke ama-altare, amisa i-altare likaNkulunkulu ophilayo. And so uPaul akagcini nje kuphela ngokuthi achithe ukukholwa kwabo njengento engekho kulabo uNkulunkulu. But into ayenza uPaul ufuna ukubakhombisa ukuthi labantu laba lezinto abayikholwa ngisho ngicabanga ukuthi ziyabasebenzela azikho kangakanani. Kungenzeka ukuthi khona abanye abantu la kule ndawo abekade bephethe ubufakazi bokuthi mina ngangingenayo inzalo ngahamba ngayothandaza kuJuno buka senginabantwana. Abanye mhlambe baphethe ubufakazi bokuthi imvula yayingane bahamba bayothandaza kuZusi lanetha ngempela. Mhlamba abanye bakhomba uNkulunkulu wanababo ukuthi babasiza begula. Abezizwe ababekhona even namaGreek bonke babe ngabantu abanenkolo ethile. They were all religious people.
ngaleso sizathu bazalwane into esiyibukayo lana ukuthi asikho isizwe esikhona ngaphansi komthunzi welanga esingenayo into esiyikholwayo. Zonke izizwe ezinayo into eziyikholwayo. Lento leyo ukuthi kuthiwa uNkulunkulu akekho into ekade ingafunwa ngisho nabantu bengakayizwa nhlobo igospel. Wobukeka njengesilimo umuthi uNkulunkulu into engekho. I-atheism into eqhamuke ngesikhathi se-enlightenment. La abantu beqala khona bequestiona yonke into. But kwakuyi-given ngekhathi sakudala kwakuyi-given ukuthi uNkulunkulu ukhona. Even nama-pagans ayemxwayo umuntu ophika ukuthi izithixo zawo zikhona. Izizwe zase-Afrika bazalwane into engifuna ukuyiveza azikho unique. Sikho unique bazalwane. Isizwe sabeSuthu nesamaXhosa nesamaZulu asikho unique. Inkolo yethu ayikho precious ngaleyo ndlela ukuthi kufanele ingazanyazanyiswa. Labantu laba izithixo zabo zazakhiwe zabunjwa kahle zabekwa zadisplay endaweni ezinhle. And abantu bakhona abeyikhuluma beyicula lezi izithixo zabo. But uPaul mayifika khona does not respect any of that. Akafika uPaul enokuyihlonipha ukuthi labantu bakithi banayo inkolo yabo angifuni ukubaphazamisa. Asikho unique. Nathi nezinto zethu esizikholwayo bazalwane eAfrika nawo zonke izizwe usuka phezulu neAfrika uziyofika ezantsi nayo azikho unique lezo zinto lezo. Ukuthi iAfrika yayinenkolo yayo before iChristianity ifike aqali ngathi. Aqali ngathi bazalwane. iAfrika is not unique in that Christianity afika kwezinye indawo bengenabo uNkulunkulu bafike banikeza uNkulunkulu. Nabo baficwa nezinkolo zabo. And zonke izizwe iChristianity yafikela kuzo yazifica bekholwa bazifica ikholwa into ethile. Noma ubuza abantu abadala bazokutshela ukuthi kwakuthi makungani imvula kukhushuka intaba kuyocelwa kunomkhubulwane. Ngempela lalina ukudla kube kuningi bese kuthathwe izitshalo ezinye kuthiwe kuyobongwa inkosazana. But akukho unique bazalwane. NamaGreek ayemhlabela uZusa bonke mase kunethile. Inkolo yeAfrika ayimile yodwa ukuthi sengingaze kuthiwa ingazanyazanyiswa. Ukukholwa kwabantu baseAfrika abantsundu eindaweni zonke ngezizwe zabo akukho unique ngalendlela ukuthi kuthiwa iChristianity ayingafiki izobatshela ukuthi ayidilizwe lezo zinto. But nakho kwesibili uPaul uzotshela labantu abanenkolo zabo abayithandayo abazibekele ama display bazakhele izithombe zegolide nezesiliva. Uzobatshela ukuthi izizwe zonke izizwe zinako lokho ezikukholwayo kazimazi uNkulunkulu weqiniso ngaphandle kokuthi yena azazise kuzo. uNkulunkulu weqiniso akukhona sodwa isizwe esingamazi ngaphandle ukuthi yena azazise kuzo. Buka verse number 23. Uthi ngokuba wathi ngihamba ngibuka izinto enizikhonzayo ngafumana nealtar kulotshwe kulo ukuthi likaNkulunkulu ongaziwa bese athi lokho enikukhonza ningakwazi yikho engizonimemezela kini. Ngaphandle ukuthi uNkulunkulu athumela abantu kulezo zizwe nezithixo zazo nezinkolo zazo zingemazi uNkulunkulu weqiniso. Ngakho akukhona esodwa isizwe esiza ngokwaso singayizwanga igospel singalizwanga ivangeli esingafinyelele kwazini uNkulunkulu weqiniso. Impossible yonto. Azikwazi izizwe ukuthi noma ngingahlanganisa ochwepheshe abangakanani bazo kulandwa izintshebe zaleso sizwe zizohlala ndawonye zihlatshelwe inkomo zoselwe inyama kuthiwa ake nidinga uNkulunkulu zifinyelele kumazini uNkulunkulu weqiniso. Ngakho zonke izizwe nezinkolo zazo zime enkolweni ezingasizwe ezaNkulunkulu weqiniso uma ivangeli lingakafiki. Buka labantu even after yonke imizamo beyenza behlala kule ndawo lena bedingida zonke izinkolo bedingida zonke izinto mayelana neGreek mythology but igrasp yabo yeidea kaNkulunkulu
yayikade ingafinyelelanga ekufikeni uNkulunkulu weqiniso. It was less than adequate. Yayingaphansi even kwaloko kuminimum abangakwazi ngoNkulunkulu. Lento sitshelana noma ubani ngazakhela uNkulunkulu. Noma ubani ngazakhela uNkulunkulu. Umuntu ongazakhela uNkulunkulu wakhe umenza beyini umfanekiso wakhe. Umuntu mayezakhela uNkulunkulu akakho uNkulunkulu ongafani naye. Wakho uNkulunkulu othanda lezi zinto azithandayo, ozonda lezi zinto azizondayo. And this is why izizwe nezizwe zinoNkulunkulu bazo. But uPaul into afuna ukubakhombisa yona la ukuthi uNkulunkulu weqiniso angekwazi ukuthi afinyelelwe abantu ngokucabanga kwabo nangokuhlakanipha kwabo. Even ihlakaniphe enkulu zingekwazi ifinyelele kumazini uNkulunkulu engazange azazise yena. Labantu ababalayo lana ama-Stoics nama-philosophers ahluleke kumcabanga ukuthi uNkulunkulu unjani. Esehlanganise wonke ama-ideas abantu nazo zonke izinto abantu abeke bazisho ahlulekile ukuthi afinyelele ekutheni uNkulunkulu weqiniso unguNkulunkulu onjani. uNkulunkulu uzokwaziwa kuphela uma yena ezazisa kubantu. Abantu njalo uma bezama ukufinyelela kwi-idea kaNkulunkulu bazokwakha izithombe. Abantu ngokucabanga kwabo can only manufacture ama-idols. And noma yini abantu abazakhele yona leyo nto ayikwazi ukuthi ngaba uNkulunkulu weqiniso. But nansi into ongayicabanga la. Ungacabanga ukuthi mhlawumbe uPaul into azofika yenze uzofika abatshela ukuthi asibayeke labo abanye uNkulunkulu ngoba nithi uZusi yena uNkulunkulu omkhulu. Ngifuna ukunitshela mina ukuthi uZusi ubani. I-idea nayo nina ngoZusi wrong. Ngifuna ukuzonicorrecta mina ukuthi uZusi ubani. But uPaul akazile ukuthi azosupplementa noma azo-add kwi-knowledge yabo. Into azoyenza ukuthi uzoyihlaphasa, uzoyihlephula, uzoqeda ngiyangayo. Ngalezo sizathu i-evangeli alizile ukuzogcwalisa ulwazi lwethu ngomvelinqangi. Alizile ivangeli ukuthi lizogcwalisa ulwazi lethu ngoqamatha uma umXhosa. Ivangeli lizochitha lonke lolo lwazi lisintroduce to uSimakade owaziqamba yena. Ivangeli alizile ukuthi lizobuza kubantu ukuthi nithi ubani uNkulunkulu? Oh, nikhonza umvelinqangi. Hayi, umvelinqangi ukanje. Alizile ukuzokwenza lokho ivangeli. And kune injustice ngizokubala lokhu ngidlule. Leli gama elithi uNkulunkulu liqhamuka from igama elithi ukhulukhulu. The great one. And kwakuyi-idea le abantu ababenayo ukuthi ukhona omkhulu kodwa lo omkhulu uyena oyi-ancestor yokuqala noma oyidlozi lokuqala ukhulukhulu. Even negama elithi uThixo lithathwe kumakhoyisana ayikhonza uThixo kodwa ongasiyi uNkulunkulu weBhayibheli. Ama-missionaries enza okuningi okuhle bazalwane asilethele ivangeli asilethele izwi likaNkulunkulu, but they did not dismantle i-idea yabantu yokuziqambela uNkulunkulu. But uPaul does not do that. uPaul akafiki lana afike athi lethani lelo gama likaZusi sizolishintsha sishintshe i-idea yalo ukuthi ubani kahle kahle uZusi. But uPaul into ayenzayo uhlephula yonke into mayelana noZusi nabo bonke labo uNkulunkulu ekuthoba ngaphansi kwakhe aba-introduce kuNkulunkulu weBhayibheli. Thina kwakhetha ukuthi akushintshwe ulwazi ngokhulukhulu kushintshwe kuthiwa uNkulunkulu noThixo. But uPaul would not have it so. Akazange uPaul azama ukuchathazela ulwazi mayelana noZusi. He did not. Kunalokho uPaul wachitha lokho ababekade becabanga ukuthi bayakwazi wabatshela ngoNkulunkulu weqiniso. Into engayisho ke labazalwane angisho ukuthi asiliyeke igama likaNkulunkulu or asiliyeke igama likaThixo. Okwenzeka uNkulunkulu sovereign. Siyambonga futhi ngetranslation ka2020 esebenzisa igama likaSimakade
okuyi-interpretation I am. But nali point la verse 23. uNkulunkulu uyena ekumele ukuthi azazise kubantu. Abantu abanalo ilungelo lokuzazela uNkulunkulu nokuyiqambela uNkulunkulu, bazedele information ukuthi uNkulunkulu ubani. uNkulunkulu akakhiwa inzululwazi, akahlanganelwa uNkulunkulu abantu abahlakaniphile bomphakathi bazakhele yena. uNkulunkulu uzazisa yena. He introduces himself. Ngaphandle kwalokho izizwe zonke azimazi. Izizwe zonke azimazi. Nansi ke impendulo. Kuba bonke abathi inkolo yayivele ikhona kubantu abamnyama. Kuba bonke abantu abathi abantu abamnyama vele babemazi uNkulunkulu. Akulona iqiniso lelo. Abantu abamnyama baficwa noNkulunkulu babo, just like zonke izizwe zazi noNkulunkulu bazo. Ngaphambi kokuthi lifike ivangeli sasingamazi uNkulunkulu weqiniso. Sasiyikhonzelwa uNkulunkulu esimakethina ngomfanekiso wethu. Bazalwana umveli nqange akaze abe uNkulunkulu namanje akasiye. Umzalwana akathandazi kumveli nqange, umzalwana uthandaza uNkulunkulu. Qamatha akaze abe uNkulunkulu namanje akasiye. Lama gospel singers namhlanje acule ethi siyabonga mveli nqangi, awaculele uNkulunkulu wethu. Because lo mveli nqangi abamkhulekayo nabamthandazayo nabamculayo akusiyo uNkulunkulu esimvezelwa izwi laNkulunkulu. Ngaphandle ukuthi uNkulunkulu azazise, akekho umuntu ongamazi. He cannot be known unless he introduces himself. Nakho kwesithathu, zonke izizwe zibizelwe ekuthena zilahle izinkolo zazo. Zonke izizwe zibizelwe ekuthena zilahle izinkolo zazo. Siqale ngokuthi asikho isizwe singenayo inkolo esiyikholwayo. Sakhuluma ngokuthi uNkulunkulu akanakwaziwa ngaphandle ukuthi azazise yena. Manje into esiyibonayo from verse number 24 sishona phansi 25 siya 29 ukuthi umpostoli uyasikhombisa ukuthi uNkulunkulu iaim yakhe akukhona ukuthi abantu mabaqhubeke bakholwe inkolo zabo bathathazela uNkulunkulu ngaphezulu, but uNkulunkulu uzela ukuthi azoyiqeda inkolo zabo ziyilahle lezo inkolo bese zize kuyo uNkulunkulu. Buku verse 24. uNkulunkulu owenza umhlaba nakho konke okukuwo, yona inkosi yezulu nomhlaba, akahlale emathempelini enziwe ngezandla futhi akakhonzwa ngezandla zabantu kungathi udinga utho. Yena ubapha bonke ukuphila nokuphefumula nakho konke. Seqeshe ku verse number 29. Uthi ngakho lokhu siyinzalo kaNkulunkulu, akufanele ukuba sithi uNkulunkulu bufana negolide noma isiliva noma itshe oqoshwe ngekhono nangesu lomuntu. It ought not to be, akufanele ukuthi kube njalo. Ngifuna ukuthi uyimagine enga yalabantu. Imagine ulaka ababanalo bezwa lento. Into uPaul abatshela yona la ukuthi yonke lento benicabanga ukuthi niyayazi noma benicabanga ukuthi niyayikholwa iyizeleze. Into yokuqala abakhombisa yona ukuthi uma uNkulunkulu baba uNkulunkulu beqiniso bebengeba idingi human settlement. Abadingi kwakhelwa izindlu uNkulunkulu. Uma bebe uNkulunkulu beqiniso bengebadingi kwakhelwa izindlu. Ngoba uNkulunkulu weqiniso, uma ngempela uNkulunkulu owenza izulu nakho konke okukhona, akahlali emathempelini enziwe ngezandla zabantu. Akadingi RDP uNkulunkulu. Akadingi abantu bahlangane bamakhela indlu ukuthi iyona ndlu kaNkulunkulu le. He cannot stay endlini yakhiwe ngezandla zabantu. Ngamanye amazwi into ayishoyo ukuthi labo uNkulunkulu babo balekha ama basic characteristics kaNkulunkulu. Abanazo izinto ezingabaveza bengoNkulunkulu. And into afuna ukubakhombisa yona la ukuthi ubukhulu bukaNkulunkulu weqiniso bunjani. uNkulunkulu weqiniso mkhulu kangakanani. And labo uNkulunkulu abazakhele bona abancane bancane kangakanani. Into yokuqala abavezela yona kulokho ukuthi uNkulunkulu weqiniso uyena odale konke. He is a creator of everything.
Beyond i-creation yakhe. Izinto ayidalile uNkulunkulu zila yena ungale kwazo. Mkhulu ukudlula zona. uNkulunkulu ungumbusi wababusi nombusi wezinto zonke. Umhlaba nezulu zingezakhe and uyena obusayo. But umuntu enento ayenze yena nge-physical material, leyo nto ayikwazi ukuthi iphenduke ibizwe ngoNkulunkulu. La ifunde khona umfowethu uNdwalane besivezelwa ubuwula babantu. Uthi uNkulunkulu abantu baziphukuphuku. Bafike batshala isihlahla sikhule basihlephule bese basibaze leso sihlahla okusele khona bawakha ngako umlilo bese lokho okusele bathi sekuNkulunkulu. Ubuna babantu. Uma umuntu ethatha into ezakhela yena leyo nto akakwazi ukuthi ayijika yenze uNkulunkulu. Imagine nje leyo nto. Uma wena uthatha isihlahla usihlephule usenza something leyo nto yenzile iyisidalwa sakho wena oyenzile. Manje kushuthi uwena osudala uNkulunkulu. uNkulunkulu wakho udalwe uwe kodwa uthi uyena odale wena. Kodwa wena ubuphila umdala lo uNkulunkulu. uNkulunkulu wakho bengeke exist kuthiwa ukho wena. But uNkulunkulu weqiniso akanjalo. Abantu bane idea yokuthi izinto ekufanele ukuthi bayi understand izinto abazibonayo. Andikubona indalo nesidalwa kufana nento eyodwa. noNkulunkulu naye uzongena khona lapho. But bazalwane into esiyibonayo ukuthi indalo nesidalwa azikwazi zingaba uNkulunkulu. Azikwazi zingaba uNkulunkulu. And leli phuzu uyaliqinisa ku verse number 29. Uyaliqinisa leli phuzu ku verse number 29. Uthi ngakho lokhu siyinzalo kaNkulunkulu akufanele sithi uNkulunkulu. That is the divineness of God. Akufanele sithi uNkulunkulu ufana negolide nesiliva netshe oqoshwe ngeso ngekhono nangesu lomuntu. God is a creator. uNkulunkulu uyena umdali. Kwi-Old Testament sivezelwe isithombe sakhe ngumbumbi thina siwubumba. But uma uNkulunkulu wakho ebunjwe ngesandla sakho sekuyaphambana. Sekuyaphambana. Imagine ubumba lubumba umbumbi. Ubumba njengoba lingabunjiwe nje kodwa lubumba umbumbi. Asibuyele emuva verse number 26. Uthi wazenza zonke izizwe zonke ngegazi linye ukuba zakhe ebusweni bonke bomhlaba. Wamisa izikhathi ezinqunyiweyo nemkhawulo yokuhlala kwazo. Nemkhawulo yokuhlala kwazo. If umbumbe bumba ubumba lungajika yini lwakhela umbumbi anything that is not stained by death. Ubumba by the fact ukuthi luwubumba noma yini eluyithinta yengcoliseka. And yiyo lento yenza ukuthi umpostoli Paul aconclude leli verse ngokuthi abakhombise ukuthi uNkulunkulu akahlale emathempelini enziwe ngezandla. He cannot stay la abantu bekhe khona ngezandla zabo. Because izandla zabo by the virtue ukuthi ziwubumba zithinta noma yini ngcono. But akona lokho kuphela. uPaul into engavuma azambakhombisa yona lo ukuthi okunye ngoNkulunkulu waqobo ukuthi akayona akasona isAram. Akasona isAram uNkulunkulu waqobo. He is not needy. uNkulunkulu weqiniso is not needy. Oqala akahlala emathempelini enziwe ngezandla. Okwesibili akakhonzwa ngezandla engazi ukuthi udinga utho. Uyena obapha bonke ukuphila nokuphefumula nakho konke. uNkulunkulu wethu akasona isAram, akayona umuntu onide, akayona ivagabond, akasona isihlupheke uNkulunkulu wethu. And since umpostoli Paul sebabonisile ukuthi uNkulunkulu akasile ubumba, ubakhombisa ukuthi abantu abawubumba ibona. Ithina esiwubumba. uNkulunkulu akalona ubumba. Yini pho engenza ukuthi bacabanga ukuthi izandla zabo eziyinhlabathi zingaletha okungcono kunenhlabathi kumbumbi.
Uma thina siwubumba yini engesingayiletha uNkulunkulu ngaphandle kwezinto ezibunjiweyo? Thina njengezidalwa asazilutho ngaphandle kokudaliweyo. Indalo kuphela siyaziyo. Uma singaletha anything, uma singaletha into uNkulunkulu, singaletha indalo kuphela. Igolide lindalo yakhe, isiliva indalo yakhe, amadayimana indalo yakhe, even imali iqhamuka esihlahleni esindalo kaNkulunkulu. And into obvious la ukuthi uNkulunkulu usince nobuNkulunkulu. Igama lesizulu la divine lithi ubuNkulunkulu. Ngiyacabanga ukuthi phela amagama la. uNkulunkulu, the divineness of God. Izinto ezidivine asizazi zinjani. Into esiyazi into ubumba kuphela. Sazi isihlahla, sazi ubumba, sazi immaterial ekhona emhlabeni, but lokho ku divine asikwazi ukwazi. Kwaziwa uNkulunkulu kuphela. And so into esiyibonayo ukuthi izinto ezingakwazi ukuthokozisa uNkulunkulu izinto ezinobuNkulunkulu kuphela. Izinto ezidivine kuphela ezingalethwa kulowo divine. Lo onobuNkulunkulu angalethela kunobuNkulunkulu kuphela. Ayikho into esingayiletha uNkulunkulu siyiphethe ngezandla zethu ubumba noma indalo engamthokozisa uNkulunkulu. uNkulunkulu kuphela into angakwazi ukuyiaccepta yileyo enabo ubudivine kuyona, enobuNkulunkulu kuyona. Imali, igolide, isiliva, zonke lezo zinto azinabo uNkulunkulu. Ngalokho azinako ukumkhonza uNkulunkulu. uNkulunkulu akakhonzwa ngezandla zabantu sengathi udinga utho. uNkulunkulu akafuni lutho kwizidalwa zakhe. Into ayifunayo kwizidalwa zakhe uqobo lwazo. Yini yenza ukuthi uNkulunkulu afune uqobo lwazo? uNkulunkulu wamdala umuntu ngani? Ngomfanekiso wakhe. Ayikho into ongayiletha uNkulunkulu athokoze ngayo ngaphandle koqobo lwakho, ngoba uNkulunkulu waletha idivineness yakhe edala umuntu. Umuntu wamdala ngomfanekiso wakhe. Zonke ezinye izinto uNkulunkulu azidalayo azinawo umfanekiso wakhe. Ungemlethela uNkulunkulu iphepha bese ucabanga ukuthi uzothokoza ngoba kusiyo umfanekiso wakhe. Igolide lihle impela liyabiza, namadayimane emahle impela ayabiza, kodwa wanawo umfanekiso kaNkulunkulu. Umfanekiso kaNkulunkulu usebantwini. uNkulunkulu ufuna abantu. Iyona kuphela into ethokozisa uNkulunkulu. Yila khona isidalwa sakhe esakhiwe ngomfanekiso wakhe sibuyela kuye. Sibuyela kuye. Sibuyele emuva. uPaul ufike esizweni samaGreek. Esizweni esasinoNkulunkulu nezinkolo zazo. And uzothi kuso wisani wonke lawo mathempeli eseniwakhile. Lezo zandla ezigcwele amagolide nako konke enicabanga ukuthi nizokuletha kuNkulunkulu. Kudedeleni phansi. Lezo zandla zibe empty. Akusale ngekho lutho esandleni. But esikhathini samanje sinamakholo afuna ukuthi kume amathempeli nezigodlo zawo ngapha bethi amkhonza noNkulunkulu. La selifike khona abazalwana ivangeli ayadilika amathempeli. La lifike khona ivangeli ziyadilizwa isigodlo. Nemsebenzi yalahlo. Ababekhonza amadlozi bayawayeka ngoba yazi ukuthi awubumba njengabo. And bazalwana uNkulunkulu memeza lowo umyalezo kwizizwe zonke. Zonke izizwe zakhile phezulu komhlaba uNkulunkulu memeza lowo umyalezo munye. Umyalezo munye kaNkulunkulu uthi lahlani, dilizani. Noma ngathi uyiseZambia, noma ngathi uyiseMozambique, ngisho ngathi uyiseNigeria naseChina, even naseAmerica naseEurope, umyalezo munye kaNkulunkulu uthi dilizani lowo mathempeli. Lizozigodlo maziwe. Labo uNkulunkulu nezinkolelo zenu masiphele. Noma ngaba amaZulu, noma ngaba beSuthu, ngaba amaMpondo, ngaba amaXhosa, amaHluba, amashangana, amapedi, konke uNkulunkulu memeza umyalezo omunye. Abantu bonke ezindaweni zonke bakhonza uNkulunkulu abaronke. Zonke izizwe zibizele kutheni mazilahle zize uNkulunkulu weqiniso. Zize uNkulunkulu weqiniso.
nakho verse 4. Zonke izizwe zidalwe uNkulunkulu zihlukaniswe nguye ngokwehluka kwazo. Zihlukaniswe nguye ngokwehluka kwazo. Verse 26. Wazeza zonke ngegazi linye ukuthi zakhe ebusweni bomhlaba wamisa izikhathi ezinqunyiweyo nemikhawulo yokuhlala kwazo. Amanye abazi bazalwane akhona esisodwa isizwe savela ngenye indlela. Sikisizwe savela ngenye indlela. Inkolo yamaZulu ithi umveli nqango wavela emhlangeni wasedala abantu abangamaZulu abafundisa ngokuzingela. uPaul uthi ayikho lonto. Manga lawo. AmaXhosa athi uQamatha wadala abantu ephuma emgedeni. uPaul uthi amampunge lawo. Izizwe zonke zadalwa ngagazi linye zidalwa nguNkulunkulu weqiniso omunye. uNkulunkulu omunye wadala izizwe zonke ngagazi linye. Bonke abantu badalwa besuka kumuntu munye uAdam. Bazalwana izizwe zonke. Ngisho ngathiwa amaChina noma amaZulu zonke ziyinzalo kaAdam. uAdam wabunjwa uNkulunkulu ngezakhe izandla. In that sense, asikho isizwe esingesaqamatha, asikho isizwe esingesikamveli nqangi, asikho isizwe esingesikaZusi. Zonke izizwe zingezikaNkulunkulu. Uyena owazidala, uyena owayihlukanisa ngokuthanda kwakhe. Uma kunjalo, kungani izizwe zehlukanisiwe ngosiko mpilo, zihlukaniswe nangebala, zihlukaniswe nangegeographic location, seyindaweni ezihlukene? And the answer yethu nansi lapha ku verse number 26. uNkulunkulu wazenza izizwe zonke ngagazi linye ukuba zakhe kuphi? Ebusweni bomhlaba. Zakhe ebusweni bonke bomhlaba. Wenza njani uNkulunkulu? Wamisa izikhathi ezinqunyiweyo nemikhawulo yokuhlala kwazo. uNkulunkulu akagcinanga nje kuphela ngokuthi athathe izizwe ayibeke ngokuhlukana kwazo, wahlukanisa ngisho izikhathi zazo. Lento siyibiza ngama time zone yadalwa nguye uNkulunkulu. Wenza ukuthi kube sebusuku kwenye indawo, kube semini kwenye indawo. Uyena uNkulunkulu wakwenza lokho. Wenza ukuthi abanye ilanga lishise kakhulu kubona libande kwenye indawo. Wenza ukuthi abanye babe nesikhumba esikhanyayo, abanye babe nesikhumba esimnyamana. Abanye wabenza baba namehla amancane, abanye baba namehla amakhulu. Uyena uNkulunkulu owenza izizwe zonke ukuba zakhe ebusweni bomhlaba. He is the creator of all the nations. Zonke izizwe zaqhamuka uNkulunkulu. Nguye uNkulunkulu owazisaphaza ukuze zakhe kulomhlaba. Kwakuyintando kaNkulunkulu ukuthi ama-races akhona abe khona. Lezi inhlanga sizibonayo zonke ziqhamuka kuye uNkulunkulu ngentando yakhe. uNkulunkulu wayidala zonke lezo zizwe. Ama-Africans ahlukene, amanye made ekuthiwa amaMasayi ngale phezulu, amanye mafishane, amanye amnyama kakhulu, amanye amnyama kancane. uNkulunkulu wonke lowo. Amanye umukhuphuka uya ngale ngako-Egypt ungafunga ukuthi ususwe Europe inkosi impela. Kusawuye uNkulunkulu. Ama-races wonke ney'nhlanga zonke idalwe nguye uNkulunkulu ngokuthanda kwakhe. Zonke inhlanga zaqhamuka entandweni kaNkulunkulu. Zaqhamuka entandweni kaNkulunkulu. But uNkulunkulu akagcinanga nje lapho, wazehlukanisela nemingcele. Wenza nama-time zones yawasesikhulumile ngawo. Even ukufuduka kwabanye besuka kwenye indawo beka kwenye indawo kwakusanguye uNkulunkulu. uNkulunkulu wakwenzelani lokho? Why did God do this? Ngabe uNkulunkulu ekuhlukaniseni izizwe wayenzela ukuthi ihambe ziyokhonza uNkulunkulu bazo la ithanda khona? Cha nakanye. Instead uNkulunkulu wayefuna ukuthi zonke izizwe zikhonze yena. uNkulunkulu wayisaphaza umhlaba wonke ukuze udumo lwakhe lande umhlaba wonke. uNkulunkulu wayengaqondile ukuthi la sihlangana khona izizwe, lo avezo wakhe uNkulunkulu nalo avezo wakhe uNkulunkulu bese kuba ikhumba ya i-rainbow nation. That was not the will of God. Intando kaNkulunkulu kwawukuthi izizwe zonke zisaphaze kumhlaba wonke zidumise yena.
udumo lakhe lihlokome umhlaba wonke jikelele. That was the will of God. That was the will of God. uNkulunkulu wayefuna ukuthi igama lakhe lidume umhlaba wonke. Igama lakhe lidume lisuke eEurope kwehle phansi kuye eAfrica, lidume kusuke eAmerica phezulu liyofika phansi eBrazil. Wayefuna igama lakhe lidume eRussia lize liyofika eChina. Igama likaNkulunkulu wayefuna ukuthi ligcwale yonke indawo, udumo lwakhe lugcwale lwazisa umhlaba wonke. That was the will of God. That was the will of God. Nansi into esithatha ku point number 5. Before siye kulombuzo semakhanda wonke umuntu. uNkulunkulu akazihlukanisanga izizwe ukuthi siziqambele izinkondlo zazo, but wazihlukanisa ukuze zonke izizwe zibe ngamaKristu. uNkulunkulu uhlukanisa izizwe wazibeka endaweni ezihlukene ukuze zonke izizwe zibe ngamaKristu. Verse 27. This is why uNkulunkulu wahlukanisa izizwe wazakha ngegazi linye, wazibeka ebusweni bomhlaba, wazibekela izikhathi ezinqubiwe nemkhawulo yokuhlala kwazo. Why? Ukuze zifune uNkulunkulu, ingabe zingamuzwa zimfumane, ingale kakude kulowo nalowo kithi. Verse 28. Ngokuba siphila sihamba sikhona kuye njengalokho izimbongo ezithile zakini zishilo, ngokuba futhi siyinzalo yakhe. Verse 30. Ngokuba izikhathi zongazi wazithalalisa uNkulunkulu. Buka kodwa wenzani uNkulunkulu manje? Kodwa kalokhu sememeza kubantu bonke ezindaweni zonke baphenduke. Baphenduke lapha abantu. Njengokuba emisile usuku azakwahlulela ngalo izwe ngokulunga ngomuntu ammisele lokho. Ubani lo muntu ammisele lokho? Ungabe uNkulunkulu umisele umvelinqanga ukuthi akahlulela abantu abamnyama base-Afrika abamaZulu? Ungabe ubeke uQamatha ukuthi akahlulela abantu abamaXhosa? Ungabe ubeke noma isiphi esinye isithixo ongasicabanga uZusi ngale kumaGreek ukuthi akahlulela abantu abafana naye? Ungabe uNkulunkulu ubeke uShembe yini ukuthi akahlulela abantu abamaZulu? Cha. Kodwa umisa usuku azokwahlulela ngalo izwe ngokulunga ngomuntu ammisele lokho. Ubani lo muntu? Enika bonke ithemba ngokumvusa kwabafileyo. Ulo wavuka kwabafileyo. Ngamanye amazwi, bayukwehlukanisa izizwe, uNkulunkulu was not permitting, wayengabaniki igunya, wayengabaniki license ukuthi abahambe bozakhela ama religions abo. uNkulunkulu wayenganikeza abantu bahambe boyicabangela ukuthi njengoba bemnyama bona uNkulunkulu uzobanjani. Wayengabaniki ilungelo ukuthi njengoba beamaChina uNkulunkulu wabo uzobanjani. Njengoba bese-Europe uNkulunkulu wabo uzobanjani. uNkulunkulu was not giving them permission yalokho. But uNkulunkulu into ayekade eyifuna ukuthi izizwe zonke zifune bani? Yena. Mhlawumbe zimphuphuthe zimfumane yena. uNkulunkulu odala izizwe ukuze zifune yena. That is God's purpose. Intando kaNkulunkulu leyo. uNkulunkulu wayengenayo intando ukuthi amaGreek akhonza uZusi, amaChina akhonza uBuddha, amaZulu akhonza umvelinqange, namaXhosa akhonza uQamatha. Intando kaNkulunkulu kwakuwukuthi izizwe zonke endaweni zonke zifune na zimfumane. Uyafumaneka uNkulunkulu. But into siyazi ukuthi izizwe zonke azikwenzanga lokho. Izizwe zonke azikwenzanga lokho. Even kuJoshua chapter number 24 mufunda verse 2 to 3 wakhona. Even uAbraham uqo ubaba wakhe uTerah sitshela ukuthi naye wayekhonza abanye othixo. Asikho bazalwane isizwe saba isizwe sikaNkulunkulu. Zonke izizwe uNkulunkulu eseyisaphazile umhlaba wonke wazinikeza ukuthi azifune yena. Zafuna nazodwa izizwe. Zazakhela othixo bazi izizwe. Zamhlubuka uNkulunkulu. uNkulunkulu uzokhuluma noAbraham uthi phuma esizweni sakini, akukhona esisodwa isizwe emhlabeni esikhonza yena. Zonke izizwe zamhlubuka uNkulunkulu. uNkulunkulu kwafana ukuthi akazozazisa yena kuAbraham
Kwafanele ukuthi uNkulunkulu azozembula yena kuAbraham. Ngoba sikho nesizodwa isizwe sayifulfill imandate kaNkulunkulu yokumfuna zimfumane. Kwaba uNkulunkulu yena uqobo wehla wazozakhela isizwe sakhe. But isizwe samaZulu nesamaXhosa sazikhethela ukukhonza abangasekho. AmaGreek. By the way, AmaGreek abelungu bazalwane. Bazikhethela ukukhonza igolide, siliva netshe. Njengoba sithi inkolo nje yobuKristu yabelungu, nabaka abelungu. Abalungu inkolo yobuKristu yabafica bekhonza igolide nesiliva. Azange bayifulfill imandate kaNkulunkulu kwabona uqobo. Ngamanye amazwi inkolo yobuKristu bazalwane kwakungasiyo ngisho yabamhlophe. Even nabo yabafica bekhonza kwabo. But yathi mifike yathi shiyani lezo zinto nangu uNkulunkulu woqobo. Inso uNkulunkulu wenzani? uNkulunkulu ubiza izizwe zonke ukuthi mazizohlangana egameni linye, egameni likaJesu. Mazizohlangana egameni likaJesu. Siyakubona lokho verse number 30 to 31. uNkulunkulu wenze njani? Wathalalisa isikhathi sokungazi. Ngenkathi izizwe ikhonzo oZusa, ezinye ikhonzo oQamatha, ezinye ikhonzo uMveli Nqangi, uNkulunkulu wazithalalisa lezo zikhathi. And it does not mean ukuthi since uNkulunkulu wayithalalisa lezo zikhathi, wayefuna ukuthi abantu baqhubeke lapho. And nansi mistake esiyenzayo thina uPaul angazange ayenze. AmaKristu manje afuna ukuthi inkolo zihlangane nezinkolo zabo. Bafuna ukuthi inkolo yobuKristu iqhubeke ibe khona, kodwa nalezi inkolo kade benazo zizohlangana ndawonye, zibe ndawonye kube isimishimishi lento ongayazi. Abaphansi noma amadlozi kuthi hayi ibona abasondeza noNkulunkulu. Ngakho mabefa sithi usikhonzele. Wena ozosikhulumela noNkulunkulu lapha ezulwini. Imbuzi kunokuthi iyohlatshelwa esibayeni ayilethwe esontweni izothandazela. Umuntu onedlozi ngoba uyena nomoya akabe umfundisi ebandleni. Inyanga isiphatha iBhayibheli bese ibizwa ngumthandazi. By the way, iBhayibheli lithi uNkulunkulu akayizwe umthandazo yezulu. Lo mthandazi lo cabanga ukuthi uyamhamba, angimazi uthandaza abantu. But akathandaza uNkulunkulu. Ngabe uPaul kodwa wathi yazuzusa. Azange afike uPaul kubona azonitshela ukuthi nina uZusa animazi, mazini ke manje. uPaul could have just easily lana mangase kuthiwe bephile ezikhathini zamanje ze just pragmatic esisaba ukuthi kuzothiwani. Bayofika athi uZusa uyena owadala izulu nomhlaba, akahlala emathempelini enziwe ngezandla. But uPaul does not do that. uPaul ubhidliza zonke insika zenkolo yamaGreek and ubatshela ukuthi abaphenduke. Baphendukele kumuntu munye onguKristu Jesu okuyena owavuka kwabafileyo. Amanye amazwi zonke inkolo bazalwane noma ngathiwa yiphi ungayibala ngegama. Uma ngekho wafa wavuka kuyona alikho ithemba kuleyo nkolo. Alikho ithemba kuleyo nkolo. Verse 31 uyasikhombisa ukuthi siphi isizathu sokuthi baphenduke. And yasicacela abazalwane nje base ngichazile ukuthi uKristu lebabizelwa kuye. Ababizelwa kwenye indawo babizelwa kuKristu. Noma ngathiwe yakephi bazalwane inkolo. Uma ingamphakamisa uJesu owavuswa kwabafileyo, leyo nkolo inkolo yokulahlwa. Into yokudibhizwa leyo ama-altar okuwiswa. Bazalwane akuhlanganiswa kuyashiywa. Asihlanganisi siyashiya. Inkolo yobuKristu izohlukanisa izilo kuzohlanganisa. Izokufica namadlozi akhe kuhlukanise nawo. Lokhu ungenwe idlozi likaGogo limgulisayo. Izwi likaNkulunkulu maselifike khona kuphela kwasigulo leso. KwaGogo lo uyahamba ongena kwabanye.
akushiya ukuthi ngayo ngoba bakithi uthi mayeke wacula nje kancane usewaphansi awusozobe iworship kuyashiywa inkolo yobuKristu uzohlukanisa izilo kuzohlanganisa. Those are 5 reasons why intando kaNkuluNkulu ukuthi umhlaba wonke nezizwe zonke zibe ngamaKristu. Zibe ngamaKristu. Kufanele abe ngihlala phansi. But ngifuna uku-address i-question. Ama-questions are 2 actually. Ngabe inkolo yobuKristu yabamhlophe yini? Ngicabanga ukuthi sesiyiphendule kancane lo mbuzo. Impendulo ithi cha. Nasi isizathu sokuqala. Sesibonile ukuthi inkolo yobuKristu yafica abelungu benezinkolo zabo. Isizathu sokuqala leso. Nasi sesibili. Ibandla lokuqala lali nawo umuntu omnyama phakathi. Nabantu abamnyama bekhona kulona. Zenzo chapter number 13 ngoba ukhona vele phenya kancane. Mawuthi ucabanga ukuthi inkolo yobuKristu inkolo yabelungu uthinike ngalivesi. Lithi kwakukhona eAntiochia ebandleni lakhona abaprofeti nabafundisi uBarnaba noSimeon othi uNigeri noLukiyo waseKurene noManayeni owayondliwe kanye noHerodi umTetrarch noSawuli. Nanga umuntu lapho obizwa ngoSimeon. Niyambona lo muntu? Kuthiwa lo muntu lo uSimeon uthiwa uNigeri. UNigeri. Leli gama ke bazalwane lithi Nigeri yila qhamuka khona igama elithi Nika. Akonhlamba bazalwane igama elithi Nika by the way. Lisho nje ukuthi into imnyama kuphela. Ngathi ngizotrenda ke njalo. But igama lisetshenziswe lana igama lesiHebheru nje lisho ukuthi into imnyama. uSimeoni wayemnyama. Wayemprofeti ebandleni lokuqala. Usho kanjani pho uthi inkolo yobuKristu yabelungu? Wayifunani umuntu omnyama ebandleni lokuqala? Naku siyambona. Uma khona umuntu okutshela ukuthi inkolo yobuKristu yabelungu umbuzo ukuthi pho lo muntu omnyama ufunani khona? Nasi sesithathu. Inkolo yobuKristu ayilethwa ngabelungu eAfrika. Inkolo yobuKristu yalethwa umuntu waseTopiya. Zenzo chapter number 8. Lona bandla lokuqala ke lelo laseAfrika. Mufika ku verse number 26 kukhulunywa ngenduna yaseTopiya lapha. Twingelosi yenkosi yakhuluma kuFilisi yathi suka uye ngaseningizimu endleleni ephuma eJerusalem ehlele eGaza. Yona eyihlanu wayesesuka wahamba bheka nathi indoda yaseEthiopia umtheno isikhulu sikakhanda yakhe inkosikazi yaseEthiopia ebiphezulu kwengcebo yayo yonke ebifike eJerusalem iza kukhuleka. Nanga umTopiya la uPaul uPhilip umfice efunda incwadi kaIsaya afika amtshela ivangeli aphenduka athi angibhabhadiswe aphindele eAfrika. Sisho kanjani pho ukuthi inkolo yobuKristu yafika nabelungu? Nanga umTopiya uyena wayiletha. Ibandla lokuqala eAfrika laliseTopiya liqalwe umuntu omnyama. Nasi sizathu sesi4 sokugcina. Inkolo yobuKristu ayiqhamukanga eEurope iqhamuke eMiddle East. Indawo ekuthiwa Israel. Abantu baIsrael bazana bekho mhlophe. Ngihamba ubabheka namanje. So akulona iqiniso ukuthi inkolo yobuKristu inkolo yabelungu. Nawu umbuzo wesibili okugcina engizovala ngawo. And I think this is the most important. Wona umbuzo obalekile lo engifuna ukuthi sihambe siwuphendulile. Senze njani pho ngosikompilo? Uma sesingamaKristu ungabe sekumele ukuthi ngoba siyamaZulu size esontweni namabheshu. Ngoba iculture yabantu abamaZulu ithi intombi imisa intombi ihamba ngamabele aweze namabele nesontweni. Ngabe siyaqala yini isine sigiye sithi sigiyele inkosi? Noma siyaxhenza enkonzweni sisixhensela inkosi?
iChristianity noma inkolo yobuKristu ibukeka kanjani uma ke sifakwa kwipractice, uma seyenziwa. Nayi impendulo yokuqala. UbuKristu bazalwane bungubuKristu abunabuhlanga. Abukho ubuKristu base-Europe, abukho base-Africa, abukho base-China, abukho base-America. iChristianity. Wathi ngelinye ilanga uGasi eshumayela, ayikho into ekuthiwa i-African gospel ne-full gospel, khona igospel. NeChristianity njalo. UbuKristu bubuKristu abunandaba ukuthi ukephi. Asivuleni ke. Incwadi yabaseFirst chapter number 2. Ephesians chapter number 2, iverse lika 11 siya 22. Ngizothi nje ihalamuzi highlight izinto ezimbalwa nalapha nalapha. Nayi into eaddressa ibandla lekade linabantu abaxubile phakathi. Ebandleni lase-Efesu kwakukhona abantu abamaJuda, kukhona amaGreek, kukhona nabezinye izizwe. Kubuya ngazi ukuthi la ngaphakathi labo babe amaJuda babe bakhipha ngaphandle laba abanye abangasiyo amaJuda. Ngenxa yezinto ezicultural. Izinto eziya ngokosiko impilo. Babeqhakambisa ukuthi thina siyisizwe sikaNkulunkulu thina. Indlela yethu yokwenza iyona ndlela ekufanele ukuthi ibandla lenze ngayo. Probably nabanye babeqhakambise yabi indlela yokwenza. Ethi omunye mina ngumGreek, thina yamaGreek senza kanje. Khona phakathi ebandleni. So uPaul la uaddressa laba bebade babezizwe ebandleni. Uthi verse number 11, ngakho ke khumbulani ukuthi nani kade ningabezizwe ngokwenyama. Notice lapha i-past tense la khuluma ngayo. Umpostoli uPaul akasho ukuthi ngakho khumbulani ningabezizwe ngokwenyama. uPaul uthi nani kade ningabezizwe ngokwenyama. Nibizwa ukuthi ningaba ngasokile. Yilabo abazwe ngokuthi basokile. Okwenziwa ngezandla enyameni. Ukuthi ngaleso sikhathi naningenayo uKristu. Webazalwane i-identity yomzalwana akusiyi-identity ye-race yakhe. Umzalwana akayena umZulu before abe yiChristian. Umzalwana akayena umXhosa before abe yiChristian. Umzalwana akhe umnyama before abe yiChristian. Uthi umpostoli uPaul zicabangeni ukuthi ngaleso sikhathi nisazibiza ngokuthi ningamaZulu nini. Nani kade ningabezizwe ngokwenyama. Nani ngena Kristu. Leyo identity ofuna ukuyigqaja ngayo ayina Kristu. Akekho uKristu lapho. Nani ngaphandle komphakathi wakwaIsrayeli. Ningabafakazi esivumelwano sesithembiso. Ningenathemba. Futhi ningena uNkulunkulu emhlabeni. Le identity oyibambe kangaka wayihaga kangaka ufuna ukwaziwa wena ukuthi umZulu phaqapa. Leyo nto ayina Kristu, leyo nto ayina themba, leyo nto ayina uNkulunkulu emhlabeni. Ayizukufikisa ndawo leyo nto leyo. But verse 13 uthi ke pha manje kuKristu. Manje kuKristu Jesu nilena nikade nikude senenziwe nabaseduzane ngegazi likaKristu. Bazalwane identity yomzalwane ithi ukuKristu. Umzalwane akekho kumaZulu, umzalwane akekho kumaXhosa, umzalwane akekho kwabamnyama, akekho kwabamhlophe, akekho kumaChina, akekho kubaSuthu, umzalwane ukuKristu. Manje nikuKristu. Lana nikhona kwakungekho Kristu, kwakungekho themba, kwakungekho uNkulunkulu. Bukuthi uthini? Verse 14, yena ungukuthula kwethu. Yena ungukuthula kwethu. La khona inhlanga ihlukana, la inhlanga zilwa khona ishayana, la inhlanga ingafunani khona, abanye bethukana bebizana ngeinhlamba. UJesu wafika waba ngukuthula. Kulelibandla lase-Efesu okwakuneyinhlanga ezahlukene, yena uJesu Kristu abakuyo ngokuthula. He is their peace. Buka wenzani? Wenza okubili kwabakunye. La ifica khona izizwe ihlukene, uJesu wayihlanganisa wazenza zaba into eyodwa. La kwakhona amaJuda,
kukhona amaGriki uJesu wawathatha wababili wabenza umuntu munye. Wenzani futhi? Wabhidliza udongo lwalisahlukanisa olungubuthe enyameni yakhe. Lento eyihlukanisa izizwe izenza ziyigqaja ngokuthi zingobani. Uyena uJesu wayibhidliza leyo nto. But buka angithi laba abanye baclaim ukuthi iculture yethu yona uNkulunkulu ayiapprove. Thina njengamaJuda ngoba senza kanjena siyasoka senza ukuthi iculture yethu into ecultural lezo. Angithi namakhosi ayasoka izinto ecultural lezo. But buka ukuthi uNkulunkulu wenzani? Waqeda umthetho. Kunokuthi uNkulunkulu azothi abantu bonke babe amaJuda ngoba uNkulunkulu wayengakwenza lokho uNkulunkulu. Wengathi uNkulunkulu ibana amaJuda yenzani izinto ezenziwa amaJuda bese ngikholwa uJesu. But uJesu wenza kanjani? Waqeda ngisho umthetho. Lemthetho nemiyalo nezimiso zonke lezi zinto ezama identities abantu abakade bemingaza abamaJuda bethi mina ngomJuda lezi zinto uPaul ayibala encwadini yabase Philip ethi mina ngiyumHebheru wabaHebheru uma kukhulunywa ngezili ngangizingela abazalwane athi mina ngasoka ngosuku lesikhombisa lezo zinto ababeyigqaja ngazo uthi uPaul wafika uNkulunkulu waziqeda waqeda ngisho umthetho wamaJuda lento ngacabanga ukuthi iyona culture godling nawo wonke ngoba yalethwa uNkulunkulu imiyalo nezimiso zonke izinto uNkulunkulu ayabanika zona ukuthi akungadliwa ukuthi kudliwa ukuthi akugundwe kanjani yonke leyo nto kuJesu Kristu ngoba sekho laba bekhona before ngoba leyo nto ababekuyo yayingena Kristu yayingena Themba yayingena uNkulunkulu uNkulunkulu waqeda ngisho umthetho nemiyalo nezimiso why uNkulunkulu ekwenza lokho uNkulunkulu kwenzelani lokho ngoba uNkulunkulu bengababiza athi wozani nizoba iculture yamaJuda ubengabaza ukuthi babe ama-proselytes babashiye ubuZulu kodwa bazoba amaJuda angithi nathi njengoba abantu bethi inkolo yabelungu mhlambe asishiye ubuZulu sizoba belungu ungabe yona indlela ekufanele senze ngayo cha uNkulunkulu waqeda ngisho umthetho ayekade ushaye yena nezimiso nemiyalo kuyena oyekade nikeza isizwe sakhe why ukuze adale kuyena laba ababili bahlangane babe umuntu munye omusha uNkulunkulu akazile ukuzoqhakambisa iculture ethile uzokwenza into entsha ibandla likaNkulunkulu nabazalwane bayinto entsha abasona isizwe esidala bayisizwe esisha uNkulunkulu kwadinga ukuthi aqede ngisho izimiso zakhe nemiyalo yakhe ukuze labo bantu ababili babe umuntu munye omusha enza ukuthula verse 16 wenza ngesiphambano ukubuyisana kwababili kuNkulunkulu emzimbeni munye wabuqeda ubutha ngaso weza washumayela ivangeli lokuthula kubani kunini nanikude yebo ukuthula nakuba baseduze ngokuba ngaye sinokungena sobabili ngomoya munye kuBaba ngakho ke aniseyiba abafokazi nizihambe kodwa seniyizakhamuzi kanye nabangcwele ningabendlu kaNkulunkulu there is umzalwane iKristu umuntu oyindlu kaNkulunkulu umKristu akasiye umZulu ozigqaja ngobuZulu bakhe umKristu uyindlu kaNkulunkulu uya understand umKristu ukuthi wayekade kude wasondezwa walethwa eduze uNkulunkulu waqeda izimiso zakhe ukuze amaJuda akholwa uJesu nabantu abakude abakholwa uJesu bazohlangana ndawonye babe yindlu kaNkulunkulu besathini nakhiwe phezulu kwesisekelo sabapostoli nabaprofeti uKristu Jesu uqobo uyitshe legumbi okuhlanganiswe kuye isakhiwe sonke sikhule sibe yithempeli elingcwele enkosini okukuyo nani nakhiwe ukuba nibe yindlu kaNkulunkulu ngomoya that is what a Christian is yona Christianity leyo bazalwane yona Christianity leyo izobhidliza izinkolo zethu ithi sonke sibe amaKristu sikholwa uJesu izobhidliza even ama identity zethu esizigqaja ngawo ithi leyo nto ayinaNkulunkulu hlanganani nibe umuntu munye
ibandla likaNkulunkulu likwazi ukuba umzimba ngenxa yokuthi libambelele ebuKristwini alibambelele kuma-identities alo. Lobo buzulu bakho ngeke bukuyise ndawo. Lokho zigqaja kwakho ngeke kuyise ndawo. Uzigqaja ngento engenaNkulunkulu engenathemba, engenaKristu. But iphi indlela yokukhonza ebanjeni? Ungabe ibandla kumele ukuthi lilandele indlela yamaZulu yokukhonza? Iyiphi yona indlela yamaZulu yokukhonza? Ungabe ibandla kumele lilandele indlela yamaJuda yokukhonza? Iyiphi yona leyo ndlela yamaJuda yokukhonza? But indlela yokukhonza ebandleni indlela yobuKristu. iChristianity is a new thing. uNkulunkulu udala into entsha ngobuKristu. Akazange uNkulunkulu kuzothatha noma yini eyayikhona emhlabeni athi asiyilungise bakithi siyenze ukuthi ibe acceptable kumina. uNkulunkulu uzokhipha abantu kulo ma identities uzobafaka kuyena ukuze babe yinto entsha kuye. Ibandla alikhonzi ngendlela yobuZulu, alikhonzi ngendlela yobuXhosa, alikhonzi ngendlela yobuPedi, alikhonzi ngendlela yesiNgisi, likhonza ngendlela yobuKristu. Lento yoku-Africanize Christianity isifundiso sikaSathane. Sivela nje phakathi esihogweni kuSathane uqobo. Ngoba lesi sifundiso sizodivide umzimba kaKristu, uJesu Kristu awuhlanganise yena ngobuchule bakhe. But angenza i-distinction le. Before kube ngazuthi ngivala i-contextualization. Kunento ebizwa contextualization. Ubona-ke indaba yesiNgisi. Ukucontextualize abazalwane akungabi uku-Africanize. Ukucontextualize akungabi uku-Africanize. Yes, ifundi language yalawo yakhona. Icule leyo language futhi. Even nendlela yokucula kungenzeka idinga ukushintsha. Ama-lyrics ey'ngoma ey'thile ngenze angakwazi ukuzofitha uma ukuthi ufika kade uwacula ngesiZulu usuyacula ngesiChina. Kunamagama angakwazi ukungena kahle. Mhlambe netune naye ingashintsha kodwa umyalezo awungashintsha. I-contextualization akube ukuthi izama ukwenza ukuthi izinto zibe lula kubantu ozekubona. But ayizile ukuthi izokwenza ukuthi ubuKristu bube yisiChina noma ubuKristu bube yi-Afrika. Yenza ukuthi yonke into yenzeke kulabo bantu, but dare not divide umzimba kaNkulunkulu. Ungalingi wahlukanisa umzimba kaNkulunkulu ngokuthi uthathe usiko uzolihlanganisa negospel. Ungalithatha usiko ulihlanganise nevangeli. Why? Because ubuKristu buwusiko mpilo ngokwabo. iChristianity iwusiko mpilo ngokwayo. Ayidingi i-addition from i-godless culture. Ayidingi ukuthi kube khona izinto ezithathwayo from i-culture kuthiwa hawu bakithi yazi ukuxhensa kamnandi asike sizogida nje la ebandleni. Ngisho kahle-ke ngoba sikhona ukuthi umuntu ukhonza ngendlela embulwe izwi likaNkulunkulu. Ibandla likhonza ngendlela embulwe izwi likaNkulunkulu. It doesn't matter ukuthi i-culture yenu ivumani. Mawuthi iculture yenu ithi gidwa umuntu azawe phansi akusho akuzogidwa ebandleni umuntu azawe phansi. Khonza ngendlela izwi likaNkulunkulu elisho ngayo. Because izwi likaNkulunkulu lisitshela ukuthi iChristianity itself has its own traditions. Ngoba seThesalonika besibili chapter 2 verse number 15 ngiyamthanda ku1959 usho kahle la. Negama elisetshenziswa lapha elithi paradosis. And ngoba seThesalonika wesibili chapter 2 verse number 15 bal translate kahle la gama. Bukuthini umpostoli Paul? Uthi ngalokho ke bazalwane yimani niqine nibambelele kwini amasiko enawafundiswa noma ngezwi noma ngencwadi. Sinqwaba amasiko aseBhayibhelini abazalwane. Aswadingi lawo esawafica enziwa iculture yethu engenaNkulunkulu engenaKristu engamazi noNkulunkulu.
Siyabazalwane izwi likaNkulunkulu ligcwele inqwaba yeziyalo nezinto ekufanele ukuthi sizenze. Zonke lezi zinto ezisemasikweni singayishiya izwi likaNkulunkulu lisanele. Basekorinte bokuqala verse number 11 verse number 2 igama elifanayo kodwa lana ulitranslate ngenye indlela. So ngiyabonga ngokuba nikhumbule ezintweni zonke nibambelele esifundisweni same word paradises emasikweni njengokuba nganinika wona. AbaseThessalonike besibili chapter 3 verse 6 kodwa siyaniyala bazalwane egameni lenkosi uJesu Kristu ukuba nizahlukanise nabazalwane bonke abahamba ngokungafanele bengahambi ngomyalo same word paradisos usiko eniwamukele kithini. Sinamasiko angcono avela kuNkulunkulu esiwanikiwe thina njengebandla. Singawangcolisa yini ngokuthi siede amasiko ethu phezukwento yasezulwini. Ivangeli livela kuNkulunkulu liqonde ngqo ezizweni zonke lithi mazilahle yonke imikhuba yobumnyama zize kuye zibe yigazi linye namzimba munye kuKristu Jesu. Hayi into engizovala ngayo sengivala ngempela ke manje. Inkolo yobuKristu ngeyezizwe zonke ngokulinganayo. Asikho isizwe esinelungelo lokuziyela uNkulunkulu ngokuthanda kwaso. Asikho isizwe esinelungelo lokuziqambela uNkulunkulu waso. Zonke izizwe ezakhile ebusweni bomhlaba zibizelwe kubeni zibe ngamaKristu. Zonke izizwe kumele zilahle ukuzigqaja zibe into entsha kuKristu. Akukho umuntu okumele enze inkolo yobuKristu ibe more African or ibe more European. UbuKristu mabube yini? UbuKristu. Inkolo yethu inosiko mpilo oluhle olungadinge ukuchibiyelwa ngamasiko ethu nangokungcola kwawo. Umkhuleko wami uthi masiphuma kule conference kube neunderstanding egcwele ezogcwala kithi ukuthi sisuswephi siyiswaphi and masiphuma sine understanding yokuthi asikoleti lutho kwisiko esakhishwa kulo. Lelo siko lalingena sithembiso lalingena Kristu lalingena themba lalingena uNkulunkulu kodwa wasithandayo wasilanda ukuze sibe isizwe esisha esibizwa ngegama lakhe. Asikhuleke. Nkosi enhle nengcwele kakhulu. Siyabonga ukuthi wasilanda sisebomnyameni. Sazi Nkosi ngabe saphelelaphi ukuba izwi lakho lalingafikanga kithi. Sasiyobonda ngasithebeni. Izinto ezihamba zingaze ifunani. Sidlala inyanga nabathakathi. Besitshela ukuthi kumnyama kudinga ukukhanyiswa. Kodwa Nkosi wasifica kulobo umnyama wasinikeza izwi lakho. Siyabonga Nkosi. Siqinise kukwazini wena. Usiqinisa nasekuthandeni ukuze sisolahla yonke into obumnyama size kuwe ngeqiniso nangokukuthanda. Siyacela lokho Nkosi egameni leNkosi yethu Jesu Kristu. Amen.